ifana ne-grace ye-acceleration. You see, bazo-equipwa begijima. Bazodla ithambo njengenja ilidla igijima. Glory to Jesus. Bazothi besindisa izolo beprofeta namhlanje. Anibonge igama lenkosi. And they will come with revelations. They will overtake a system. They will overtake a religion. They will overtake human methods. Anibonge igama lenkosi. They will overtake a mindset yabantu ukuthi umuntu mangabe sindiswa kufanele ube khona waiting period yababa. Kufana lento ukuthi mangabe umuntu ewile sayibuyisela enkosini engathi ukulinda kancane. Nikona abathandekayo. So this is a season of acceleration. Wesifazane waseSamaria nje thatha uJesu emthonjeni wamanzi akatholi nesonto azosuka kulona elizomkhulisa. Wathola uJesu wangena kuye as a message. Jesus became a message. For the first time ethatha uJesu wagijima wagcwala lonke iSamaria wathi wozani nibona umtshene konke kungebe nguye uKristu na. Anibonge igama likaJesu. So as bethatha uJesu, also Jesus will become a message, a burning message. A burning message, a burning message. Ngeke bahlale phansi. They will testify. Glory to Jesus. Hallelujah. Now get ready, get ready, get ready, get ready. The Holy Spirit is on a serious business. Mandala bako shanta la baba. Kola bashanda. As I put in the favor of God is waiting for them. As I'm keeping to an the favor of God is waiting for them. As I'm showing the favor. Call Abashanta. Glory to Jesus. It's a man that I couldn't go isibeletho ezalabantu ensukwini zokugcina isibeletho esishisayo. Bazaphuma nomlilo kamoya ingcwele bafakaze babuye nemphefumulo. iBhayibheli lithi iSamaria lonke laphenduka ngenxa yowesifazane othola uJesu emthonjeni washimbiza ngoba Jesus became a burning message. Ake simene ngezinyawo siyezweni lenkosi. Oh ngiyawezwa amandla ngiyizwa inkosi. Kola mashanta la baba baba. Ela mashanta la baba. Kula mashantele. Singavala amehlo wesithandazo just for 1 minute. Ela mama masuka palala. Kala moshantelele. Bayeza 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 bayeza. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. They are coming. Siyathandaza abazalwane. Ngegama likaJesu we are praying. Akesithuna ngesonke emayilona lowo. Athi moya wengcwele prepare my heart. Prepare my heart. Prepare my heart. Mandala bakushante. Rapakatala kula. Zentela bakushante. Ngegama likaJesu ngizwe moya ingcwele. Ethi mzimu balethe. Nawe mpumalanga balethe. Nawe ntshonalanga balethe. Nawe nyakatho balethe. Oh mashanta. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ramakoshanta. Siphakamisa izandla. Oh. Ela mashanda. Kona masuka la bashande. Kala baba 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 baba. Bayeza. Bayeza. The devil is a liar. Bayeza, bayeza, bayeza. South Africa. South Africa, lift up your voice. I guess this your song. Sister, the baby, we must sing a puppy.
Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sithanda ukuthi sibulise kodata, sibulise omama, basemlalazi, odata, omama, obhuti, osisi, onke umphakathi walapha emlalazi ngegama lenkosi yethu Jesu. Hallelujah. Sibulise ke ngokukhethekileyo abefundisi zonke ingcebo zenkosi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Hallelujah. Njengoba umpostoli ebeseke bakhankanyile, hallelujah, angeke ngibasababiza kodwa siyababulisa, siyabahlonipha kakhulu ukuthi bekhona namhlanje ngegama lenkosi. Hallelujah. Sindisiwe uJesu inkosi nomsindisi wempilo yami, kubakhusele igama, umbulawa isibongo. Hallelujah. Ngamamkela uJesu, I'm born again child of God. Ngizelwe ngokusha, ngiyazana noNkulunkulu ngoba ngazalwa ngokusha. Amen. Into yenza ukuthi saziwe ngoNkulunkulu luzalo, ukuthi uzalwe ngokusha. Amen. Yes, that's how God uyasazi sonke uThixo njengoba esazi yonke into ekhona emhlabeni. Ithi iBhayibheli akukho into efihlakele emehlweni akhe, uthi yonke into ize, it's naked before the ayikho into efihlakele emehlweni kaNkulunkulu. So ke nathi singabantu bakhe emhlabeni, uNkulunkulu uyasazi sonke, kodwa ke akuthina sonke abantu abane relationship noNkulunkulu. Amen. Akusi uye wonke umuntu one relationship. Ukuze ube ne relationship kumele uqale uzalwe nguye. Lento kuthiwa ukuzalwa kabusha yenzeka ke only by Jesus Christ. Ilento ngoba ukwazana ukuba ne relationship noNkulunkulu akwenzeki ngokuba nesonto lakho. Yabona njengoba wonke umuntu enesonto lakhe, njengoba bona ukuthi nalapha bakhona befundisi baninzi basuka kumasonto kamasonto, kodwa ke isonto alikwenza ukuthi wazane noNkulunkulu. Amen. Alikwenza ukuthi ube ne relationship noNkulunkulu. Angina relationship noNkulunkulu ngoba ngikhonza nami esontweni lami. Akusilo isonto elenza ukuthi ndazane noNkulunkulu, ndibe ne relationship noThixo. But into eyenza ukuthi ndibe ne relationship noThixo ukuthi ndizelwe. Amen. Ngizelwe ngizelwe kabusha. Ngizelwe lento yadida umfundisi omkhulu, umfundisi omdala uNicodemus. Amen. Magefika uthi ukuthi uNicodemus angazi noma wabona ama crusade, izimvuselelo zika Jesu. uJesu ufika uNicodemus bekhona bengabefundisi, but makebona uNicodemus undlela uJesu operate ngayo nendlela asebenza ngayo. Ithi iBhayibheli ke babesindiswa abantu bezinikela besiya kuJesu, abanye bephiliswa. Wangaya uNikodima, kodwa ebusuku uNikodima umfundisi walinda amahamente alala. Makelala amahamente waya wanyonyoba wayonokela uJesu. Hallelujah. Makefika ke kuye uthi, mfundisi, ngiyabona ukuthi wena ungumfundisi ovela ezulwini, awufani nathi. Uthi ngiyabona ukuthi wena ungumfundisi, bese ethi ngoba akekho ongenza lezimanga lemimangaliso oyenza. Kuthi ukuthi ke into eyakhetha iattention kaNicodemus mostly the miracles that Jesus was doing, imimangaliso uJesu akade yenza. But look at Jesus ku verse number 3, John chapter 3. Make sephendula akakhulumi ngale ndaba uNicodemus aze ngayo, because uNicodemus was blown up ngemimangaliso. But first thing uJesu ayiaddressayo, wambona ukuthi lo uzolahleka uma ndingahamba ngaye ngale ndaba yemimangaliso. Wajika uJesu wathi, no mfundisi, unless you are born again. Into ebalekile ndokudlula nale mimangaliso okhuluma ngayo wena mfundisi, kunento engaphezulu kwale mimangaliso okhuluma ngayo. Unless you are born again. Uthi ngeke ubone umbuso, you cannot see the kingdom
of God. Kuthi ukuthi ngeke ungene embusweni kaNkulunkulu ngaphandle kokuthi uza, unless you are born again. No, ngisho mina uNkulunkulu angakuvusa kwi-wheelchair njengoba ezobavusa lapha entendeni, but uma siwuthandaze waphakama kwi-wheelchair sangabusa embusweni wangangena, asenzanga lutho. Noma so uNkulunkulu ultimate goal eyona nto ayifuna ukuthi sizalwe kabusha. Ya ukuzalwa kabusha ke uzalwa ngokuthi uzinikele kuJesu, uthathe uJesu ukhole kuJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yakho. Amen. Wathi uNikodima ese excited about the miracles, wamswitcha uJesu wamkhupha, noma eyazi ukuthi uyayenza, uyaspecialize ngemimangaliso, but he had to address something because this is a pastor. Mangamiyeka uzoqhubeka ayoshumayela elinye ivangeli, he must understand the priority. What you know, unless you are born, you must be born again. Nobunalo isonto lakho, nobunayo indawo esonta kuyo hamba kuyo, ubuhamba esontweni ohamba kulo, noma linegama lesingisi njengelami isonto, but alikho isonto elenza ukuthi abantu bazane noNkulunkulu. uJesu omisiwe, uJesu yedwa, uye yedwa wamisa ukuthi azise abantu ukuthi uThixo munye uNkulunkulu, uthi there is one God, one mediator, munye umlamli phakathi koNkulunkulu nabantu, umuntu uKristu uJesu. So we are born again through Jesus Christ. We get a relationship with God through, hayi ngesonto, hayi ngokwazana nomfundisi, hayi ngokuthandazelwa. Ungathandazela kwenzeke, but igama lakho alibhalwa uJesu kubafundi bakhe, because uJesu kade prioritize le ndaba yokuzalwa ngobusha. Babuye abafundi bakhe bethokoza bejabula bethi amadimoni ayaphuma. Yes, kuyenzeka sihamba phezu kwenyoka, ya uSathane uyasilalela. Wathi uJesu, no, you don't rejoice for that. Uthi thokozelani ukulotshwa kwamagama, because into ebalekile, your name must be written in the book of life. Ngoba njengoba uthatha uJesu, nomthatha lento kuthiwa ukuzalwa kabusha. Mawuzalwa kabusha uzalwa ungangezwa nto wena, ungangezwa nix, but in your spirit, ngoba umuntu lapha ngaphakathi kwakho unomoya. Mawuthatha uJesu umoya wakho uyavuswa, makengekho uJesu umoya wakho ufile. Ya yingakho noNembeza uyafa makengekho uJesu. You live like a dog without Jesus. You live like a dog. You can do anything. Ungabulala, ungadlengula, ungenza nanoma yini, kodwa kungabikho nto ekhuza, because vele awuphili ufile. So ngaphandle kaJesu ufile, awuphili, uya exist but you are not living. Ya umuntu nje ohamba but ufile without Jesus. So mawuzalwa ngobusha, mawuthola uJesu ke uzalwa ngobusha, and mawuzalwa ngobusha igama lakho liyabhalwa ezincwadini zokuhlingoba. Njengoba kukholwa sikholwa, amagama kuyabhalwa. Bonke abantu abakuKristu bayabhalwa ezincwadini zokudliwa kobomi. It's Revelation chapter 20 verse number 14. Ithi uJohane wabona ethronini enkulu kumi phambi kwethrone abantu abakhulu nabancane, abansundu nabamhlophe, abesethi ke zavulwa incwadi, kwabe sekuvulwa nenye incwadi ebizwa ngokuthi it's a book of life, incwadi yokudliwa kobomi. Lapho abantu mabethatha uJesu bekholwa kuJesu, amagama abo ayabhalwa. Ithi iBhayibhile yavulwa le ncwadi, kwathi bonke amagama abo angatholwa kule ncwadi bathathwa baphoswa edikeni lomlilo, bafakwa emlilweni, bafakwa esihogweni. Ngoba igama lakho mawungena ingekho kule ncwadi, you are not recognized in heaven. Noma ungafa lingabhalwanga igama lakho, you can never, njengoba bengitshiso, you can never ever enter heaven uma ufe ungekho kuJesu. So ke mawuzalwa ngobusha igama lakho liyabhalwa. That's why uJesu wathi, no Nicodemus, unless you are born again,
You cannot see the kingdom of heaven. You cannot see the kingdom. Kumele uzalwe kabuka. Kumele. Lento kuzalwa kabusha. It's not a matter of choice. It's not a matter of choice. In the Bible, this is good and acceptable in the eyes of God. Who desires yena ofuna ukuthi bonke abantu. So indaba yokusindiswa akusiyi choice yabantu, akusiyi choice kamfundisi, akusiyi command yamasonto, but it's a desire of God. God desires ukuthi bonke abantu basindiswe, bafinyelele kulazini iqiniso. Kodwa kwazi ukuya eqinisweni ungakhange uzalwe kabusha, ungakhange usindiswe kuqala, kumele uzalwe kabusha. Le gospel lesishumayelayo ithi you must be born again. Uyaphenduka uzalwe kabusha. Amen. Phenduka uzalwe kabusha. Nami ke ngazalwa kabusha, ngaphenduka ngasindiswa. Ngasindiswa ngiyisigebengu, ngasindiswa ngikuma drugs, ngasindiswa ngisetshwaleni, kodwa umusa kaNkulunkulu wangithola nami. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So then you must be born again. You must be. Noma ungayibona imimangaliso, uma nje uthandazelwe waphila, kodwa wangamthatha uJesu, asenza ngani? Akwenzekanga lutho. You must be born. You must be born again. Yabona uNkulunkulu uyazenza izinto, and you see ngasindiswa hayi ngoba ngibona isidingo sokuthi ngidinga uNkulunkulu. Ngasindiswa ngisaba ukuya ejele. uNkulunkulu wenza umangaliso, ngasinda ngangaye ejele, lacishwa icala lawo. So ngasinda ngangaye ejele, kodwa I had to take Jesus ukuthi athethelele izono zami, ngibe ne relationship noNkulunkulu. Noma sewenzile umangaliso, but I needed to have a relationship with God, ngoba ukusindiswa ukuba ne relationship noNkulunkulu. So into kwenza urecognizwe ezulwini as a child of God. John chapter 1 verse number 12, weza kwabakhe abazange bamamukele, but kwathi bonke ababamukela wabanikeza the authority, wabanikeza amandla ukuthi babe ngabantwana, babe ngamadodana namadodakazi kaNkulunkulu. So mawuthatha uJesu, you are a child of God. Awusesa umuntu nje kaNkulunkulu, but you are something more than ukuba umuntu, but you are a child of God. Amen. Mark chapter 4. Mark chapter 4 verse 35. Mark chapter 4 verse 35. So ke siyayazi leni face noqalayo ukuze esontweni namhlanje uyayazi. Verse 35, kodwa ngicela sifunde kanje, umfundisi ungifundele uverse 1 bese I mean chapter 4 ungifundele uverse 35 yedwa, bese uye ku chapter 5 ufunde uverse 1 yedwa, bese ubuya ku 35 chapter 4 ufunde yonke indaba. Does not make sense? Uzofunda chapter 4 verse 35 only, then uye ku chapter 5 uzothatha uverse 1 yedwa, then ubuye ke sifunde sonke istory lapha ku chapter 35 ku chapter 4 verse 35 maybe sehle nayo. Yes. Verse number 35. Ngalolo suku sekuhlwile wathi kubo, asiwele siye ngaphesheya. Chapter number 5 verse number 1. Base befika phesheya kolwandle ezweni lamaGerasa. Funa highlight le ndaba ethi base befika ngaphesheya kolwandle. Yes. Bafika ngaphesheya kolwandle. Then ku verse 35 uJesu wathi asiwelele ngaphesheya. Read again verse 35. Ngalolo suku sekuhlwile ngalolo suku wathi kubo asiwele
siye ngaphesheya. Asiwele siye ngaphesheya. No. Beka lapha mfundisi. Bengisho ispeaker lesikuthi sibetha kahle xa unga if you can maintain it here. Manga maintain nje kanje. Yes. Wathi kubo masiwelele ngaphesheya. Base bemukisa isixuku. Then bamukisa isixuku. Inkosi ke mayisikelele ukufunda kwezwi layo ngegama lenkosi uJesu. Amen. Amen. Yes, funda that. Verse 35. Verse number 35. Yes. Ngalolo suku sekuhlwile ngalelo suku. Wathi kubo. uJesu uthi kubo asiwele siye ngaphesheya. Before uqhubeke mfundisi lapha sifunde khona ku chapter 5 verse 1 and then uya explain verse 1 ukuthi ngempela bafika ngaphesheya. Then ku chapter indaba iqala la ku chapter 4 verse 35 uJesu wakhuluma wathi masiwelele ngaphesheya. And then it's confirmed ku chapter number 5 verse 1 ukuthi indeed bafika. Ngifuna ukuthi si highlight le ndaba before singene lapha kule context ka chapter number 4 verse from verse 35 sahle now. But kodwa ke bafika ngaphesheya ngoba because of the integrity yalo ochilo wathi masiwelele ngaphesheya. Into yenza ukuthi bafike ngaphesheya. Before sikhulume ngayo yonke into but ngifuna si understand ukuthi bafika ngaphesheya ngoba abafundi bakhe base bemasterishe basele bezijwayezile basele beyithole isecret yokuhamba noJesu nokuthi ukuze izinto zika Jesu zikusebenzele ukuze ubenefite kwinto Jesu ayenza. You must believe. Kumele ukholwe. Ngaphandle kokukholwa kungangathi akasebenzi uJesu. And nalapho ekholweni number 1 kumele ukholwe izwi lakhe. So ke abafundi bakhe bayistadisha bayifunda lento njengoba beqhubeka behamba naye babona ukuthi no ukuze le ndaba yale ndoda enguJesu kusebenzele kumele uqalaphela ukuthi uyakholwa into ayishoyo uyakholwa into ayikhulumayo. So that is why ke lapha iBhayibheli ayivezi ukuthi kwaba khona ne question mark kwaba khona obuzayo ukuthi siyofika kanjani ngaphesheya okanye siyokwenzani ngaphesheya. Ithi iBhayibheli wathi asiwelele ngaphesheya bawela baya ngaphesheya. Then ku chapter 5 yathi iBhayibheli ukuthi bafika ngaphesheya ngoba izwi lakhe it's so reliable izwi lakhe ukuthi into ayithethayo iba njalo into ayikhulumayo iba njalo. Wathi masiwelele ngaphesheya bafika ngaphesheya hayi ngoba babehamba ngesikhepe esingathi siqinile esingathi singcono. No, their only confidence was ukuthi ngubani lo okhulumayo othe masiwelele ngaphesheya. Bafika ngaphesheya ngoba ngenxa yalo oshoyo ngenxa ye-integrity yalo oshoyo ukuthi yonke into ayikhulumayo iba njalo. In fact makekhuluma izwi lakhe have got a creative power. That is why it's a blessing ukuba sendaweni lapho kukhulunywa izwi likaNkulunkulu ngoba izwi likaNkulunkulu alikhulumi kuphela but liyadala. Izwi likaNkulunkulu it's not only about giving direction. Into ayitholayo izwi likaNkulunkulu uthola the creative power. Izwi lakhe linalento yokwenza into engekho because makethetha uyadala makethetha uyenza makethetha uyadala. Yonke into ayithethayo iyenzeka nayo yonke into ekhona wayenza ngezwi lakhe. So makethetha izwi lakhe usube on the other side edala ukuthi abantu abaye bayi-align i-faith yabo abaye babe aware ukuthi izwi likaNkulunkulu malikhulunywa you must be expectant, you must be ready to receive, you must believe, you must attach your heart, you must attach your mind, you must attach your faith. Kumele ulikholwe linalohlabelelayo uthi liyabasebenzela abalikholwa izwi lakhe. Lisebenza kahle, lisebenza lula, lisebenza easy. Malithethwa ebantwini abalikholwayo it's
easy to have ama results ezwini kaNkulunkulu. Kuthi ukuthi ama results into ekhulunywa nguNkulunkulu siwathola depending on our capacity of faith. Kuya ngokuthi sikholwa kangakanani. Uthola ngokomlinganiselo wekholo. But mawukholwa kakhulu lukusebenzela kakhulu. Mawukholwa half lukusebenzela half. Mawukholwa kancane lukusebenzela kancane. Mawungalikholelwa inhlobo alukusebenzela inhlobo. Not unless God wants to prove a point. Ngoba there are times uNkulunkulu afuna uprove a point. Yeah, there are times afuna uprove a point. Akuphilise noma ungamkholela ukuthi uyaphilisa vele akuphilise. Akusindise noma ungakhonje ngami wangisindisa ngingakholela ukuthi uyasindisa uJesu. But here I am today, I am preaching about Jesus. Lo engikhule ngingamkholelwa, ngikhule ngingamfuni, ngikhule ngingayibelieve into ukuthi umuntu uyasindiswa ephila emhlabeni, but ngasindiswa because God wanted to prove a point through my life. God wanted to use my life as an evidence ukuthi there is uJesu ophilayo, osindisayo, oshintsha zonke izimo zabantu. So kuyenzeka ke sometimes asebenze noma ukhona, but normally usebenza ngokokholo lwakho. Kuthi ukuthi mawukholwa kakhulu likusebenzela kakhulu izwi lakhe, mawukholwa kancane likusebenzela kancane. But uJesu wathi masiwele siye ngaphesheya, bese bayafika ngaphesheya because Jesus has said it. Uthi uPaul makebhala uthi uthembekile othembisile. So yonke into ayikhuluma integrity yakhe, that is his integrity according to Numbers chapter 19 verse 21. Ithi iBhayibhile, he is not a man that he should lie. Akasiye nomuntu ukuthi angaqamba amanga, no a son of man to repent. Kuthi ukuthi into ayikhuluma iba njalo. Integrity kankulu into adume umuntu wonke kuba lento adume ngayo. Kuba nabantu abadume ngokudansa, kunabantu abadume ngendlala, mhlawumbe bakhona lapha eMlalazi ngoba kwaZulu wonke umuntu banento adume ngayo. But when it comes to uNkulunkulu, into adume ngayo ukuthi into ayikhulumayo iba njalo. Into ayithembisayo uyaye akathembisi bese angenza, akakhulumi bese angenza. Into ayikhulumayo uyayenza, into ayishoyo iba njalo. That is his integrity. Ngoba akasiyena umuntu ukuthi angaqamba, akawaqamba manga, akawaqamba manga. And God ngezwi lakhe uzubona ukuthi userious ngezwi lakhe, ngoba izwi lakhe is instrument yokuqala asebenza ngayo. The primary instrument for God to operate, the primary channel uNkulunkulu operate ngayo izwi lakhe. Uzubona ukuthi he means business, userious ngezwi lakhe. He does not even crack a joke. Akajoke uNkulunkulu, akanaso isikhathi sokujoka because uzawuthi sajoka ijoke ivela yenzeke. For example, kunalento abantu bakujokise bathi unekhanda elikhulu, bejoka hayi ngoba bepersonal. Mhlawumbe bathi umubi ufana nengulube ebusweni. Sekhumbula lento kade soy. So uNkulunkulu ngeke asho because angathi sathi yakujokisa athi umubi ufana nengulube. Immediately sibona umuntu eshintsha eba ingulube, sibona umuntu ethatha isimo sengulube. So God cannot joke ngoba into ayikhulumayo akakhulumi kuphela, makakhuluma uyadala. Into ephuma emlonyeni wakhe iba njalo, into ephuma emlonyeni wakhe iyenzeka. So that is the integrity of our God. Akajoki, akawaqamba manga. Lonke into ayikhulumayo he means it. He means strength sakhe sisezwini lakhe, sisekhulumeni kwakhe. That's why iBhayibhile ize ithi izwi lakhe uliphakamisile ngaphezu kwenta awubazalwane. Igama lakhe lidume kangaka, lihlonishwa ngabathakathi, lihlonishwa izizangoma, lihlonishwa ngaba-devil worshipper. But izwi lakhe uliphakamisa nangaphezu kwegama lakhe. There is something about izwi lakhe. Ikhona imfihlelo la ezwini lakhe, ikhona imfihlelo ezwini lakhe. Ingakho uPaul ethi alihlale enhlizweni yakho ngokobucebi, lihlale, let it be a treasure enhlizweni. uDavide ngiyalilonda ukuze ngibone ukuthi
lingukukhanya ya endleleni yami, lisisibane ezinyaweni zami. The word of God is something precious. Ubusisiwe likholwayo. Ibhaliwe kwisambulo kuthiwa babusisiwe abawezwayo amazwi anencwadi. Babusisiwe kakhulu abawakholwayo. The greatest blessing ukuphila emhlabeni, impilo yakho iphila idirectwa izwi likaNkulunkulu. That is a great song. Bafika ngaphesheya ngoba bebambe izwi lakhe, ngoba into ayikhuluma iba njalo. Wathi masiwelele ngaphesheya. Bafika ngaphesheya hayi ngoba bane-experience yokuhamba elwandle. It was not about their experience. Yebo experience yayikhona, kodwa akuzange kusebenze kule scenario, zange kusebenze experience. It was the power of the word elikhulunywe nguJesu. Yeah, it was not about experience. Kukhona abantu ababene experience yokusebenza elwandle, ngoba lamadoda kade hamba noJesu ngabantu ababesebenza olwandle kwasekuncaneni kwabo, ngoba emakhaya kubo babesenza the fishing industry, the fishing business. Isikhathi esininzi ekukhuleni kwabo they spend a lot of their time elwandle befisha baze bahlale khona balale khona. So there were times ulwandle libulala abantu, there were times ulwandle luvalela abantu. So abantu bene experience libabulale libavale libabamba ulwandle libaginye bene experience. But this time around it was not about their experience. Bafika ngaphesheya ngoba bebambe izwi kwanendoda eBhayibhelini eyalibamba ngokholo, ngoba kumele ulibambe ngokholo izwi lakhe kuyo yonke into. Please ungayibhudi into ekhulunywa nguNkulunkulu, ungayibhuda ekhulunywa ngabantu, ungayithatha for granted ekhulunywa ngabantu, ungayithatha for granted oyizwe ku-channel 405 ezindabeni. But into izwa kuNkulunkulu noma awi-understand, noma awuyazi ukuthi izokwenzeka kanjani, kodwa uma kutsho uNkulunkulu, please take it very serious. Ibambe ngenhliziyo yakho yonke. Kunabantu abayi-two characters eBhayibhelini, bese siyangena lapha ezwini lethu. Two characters eBhayibhelini. Owokuqala ilo owayeyinduna. Ithi iBhayibheli lenduna ithi esingesi the centurion man, lo kade gulelwa umsebenzi wakhe, isitaka sakhe ekhaya, waphuma ehamba esitratweni wafuna uJesu, wahlangana noJesu. Bakahlangana noJesu uthi Nkosi ngiyagulelwa ekhaya, my servant is sick, usezofa, ufe iqala, akaphilanga, uyagula, ufe iqala. Wathi uJesu it's okay, ngizoya emzini wakho ngiyomphilisa. Yathi lendoda mayiphendula yathi no mhlekazi, awufanelanga ukuthi ungene endlini yami, I am too sinful for ukuthi ungene endlini yami. Yathi thumela nje izwi, ngiyakholwa ukuthi mawungathumela. Ethi lendoda, look how he explains, how he supports a support statement sakhe. Uthi no, nami ngiyinduna, nginabantu abasebenza phansi kwami, ngithi kuleni nduna iyale iye, ngithi kuleni nduna wozalayo ize, ngithi kule nduna yenza lokhu ikwenze. Kuthi ukuthi ngiyawa-understanda amandla e-authority ezwi, ngiyawazi amandla ezwi, ngiwazela kimi. Uma mina ngingumuntu ngiyinduna yasemlalazi, how much more wena oyinduna engaphezu kwezinye induna, oyinkosi yomhlaba wonke. Wathi khuluma izwi. Ithi iBhayibheli wamangala uJesu, wathi uJesu ngiyaqala ku-Israyeli wonke angaze ngibone ukholo olukhulu kangaka kuyo wonke u-Israyeli. I have never seen such a great faith. Abantu abazophila namhlanje nabazoncedwa kule mvuselelo yile nhlobo yabantu, abantu who have a great faith, ngoba uNkulunkulu is about to do great exploits. Great exploits follows great faith. Great exploits are activated by a great faith. Owesibili umuntu owakhalisa
wafundisa uJesu naye wakhala uJesu wathi angikaze kubona ukholo olunje kulo wesifazane waseKanana. kuMatthew chapter 15 verse 21 ithi iBhayibhile wayehamba uJesu esenza ministry yakhe ehamba nabafundi bakhe. Kwafika lo mama wathi lo mama indodakazi yami yafa iyagula ekhaya. Wathi ngiyacela philisa wathi ndodana Jesu ndodana kaDavide yaphilisa indodakazi yami. Ithi iBhayibhile lo mama wayikhuluma yedwa wambhutika uJesu wamyeka uJesu washase ngathi akamuzwa kwaze kwangenelela abafundi bakhe bathi no master please give him attention. Lolo nje esenzela isicefe you see uyasidina akumenzele lento ayifunayo. Wathi uJesu no mina ngithunywe kwizimvu zika-Israyeli ezilahlekile ngithunywanga nanoma ibani. Ithi iBhayibhile zange discourage akazange akhathale sengathi lo mama wayeyazi pain yakhe and lo mama wayesehambile waphelelwa lithemba wabona ukuthi istop sokugcina kuJesu istop sakho ngoba uyabona uvamisile ukubasebenzela abantu asebezame bonke kwangalunga. Yabona lapho sowuzame bonke kwangalunga lo mama kade kuyistop sakhe sokugcina. That is why kwathi noma uJesu engamlaleli walokela memeza lo mama wathi Nkosi uJesu ngilekelele, Nkosi uJesu ngisize, Nkosi uJesu ngisize. Waze wathi uJesu angikwazi ukuthatha isonka sezingane ngisiphe izinja. I cannot take the bread of children and cast it to dogs. Wathi lo mama nayi le ndawo yaphulo uJesu wathi lo mama no akunandaba nezinja ziyathola imvuthuluka the crumbs from the table of the master. Wathi lo mama the way I'm so desperate noma ngithola ngisikwa ngisho nje imvuthuluka it will make a difference. Isimo sami siyabheda I'm so desperate sengizame bonke akwenzekanga imvuthuluka ephuma kuwe it can make a big difference. Wakhala uJesu wathi no man wena sifazane ukholo lwakho likusindisile hamba uye ekhaya makwenzeke ngokwesicelo sakho. uJesu wahawuleka lukholo lakho uJesu liyamehula ukholo wahawuleka lukholo. So nalapha into ayenza ukuthi bafike ngaphesheya babamba izwi lakhe. uMaria wathi ba-advise wabakhansela ekhana wathi jongani into ayikhulumayo athi yenzeni i-secret yale ndoda into enizwayo yenzani yona, yenzeni noma yenzi sense kuni, yenzeni noma ni-understand. So-ke iBhayibhile ithi bafika ngaphesheya ku-chapter 5 verse number 1 bafika ngaphesheya ngoba here is my prayer lapho sokhulekela khona kahle lapha emhlabeni siseluhambeni siseluhambeni wonke umuntu is struggling ukuthi afike kwi-destiny yakhe. Wonke umuntu unamaphupha akhe, wonke umuntu unama-goals akhe ngendlela uNkulunkulu amhlelele ngayo. So lapha mawufika lapho emaphupheni akho, mawufika lapho kwi-destiny yakho ingaphesheya lakho lelo. So wonke umuntu uwi-battle, wonke umuntu uwi-journey yokuthi afike ngaphesheya aphile le mpilo awayidalelwa nguNkulunkulu ukuthi ayiphile, aphile le mpilo awayizela emhlabeni. Into uSathane ayivimbayo uzovimba ukuthi wena ungafiki ngaphesheya. Into uSathane alwa nayo ulwa nokuthi ungafiki ngaphesheya. You must never live a purpose-driven life. You must never live a fulfilled life. Phila le mpilo yokukhala, phila le mpilo yokusokola, phila le mpilo yokubopheka, phila le mpilo yokuhlupheka, phila le mpilo yokukhala njalo. Uyathokoza kuSathana when you are limited, never reaching your destiny. Ungafinyeleli kumaphupha akho, ungafinyeleli kuma-potentials akho. Ifa ungelutho, ifa uyisidakwa, ifa
abafundayo bafundele emzini wakho. Uyabona kuyathokoza kuSathana mawuvaleleke kanjalo, mawuvalele. Kodwa namhlanje ngizwe uJesu ekhuluma ethi masiwelele, asiwelele ngaphesheya. Let us cross over to the other side. Kudala ukhala usenganeno, kudala uhlupheka sowunegama obizwa ngalo, nabantu sebekubiza ngesimo sakho. uSathana sekeze waselebrate, wakonfirma, wathi lo ngeke besaphumelela, ngeke besaya ndawo. He is under my authority, he is under my control. Namhlanje let us try the word of God. Ngizwa amazwi kaJesu ethi ake sihambe siwelele ngaphesheya. Yebo uboshiwe ngabajayini, wazalwa sowuboshiwe, wazalelwa kule simo, uneminyaka u10 kule simo, uneminyaka u10 kule simo. But namhlanje says the Lord, let us cross over. Awazi ukuthi uzokwenzela njani. Uzamile ukuphuma kule simo sakho, uzamile ukuthola impilo engcono. Kwangenzeka waze wagive up. Namhlanje ngizokumema, please try the words of Jesus. Let us cross over. Asiwelele ngaphesheya. Let us cross over to the other side. Ake siwelele ngaphesheya. Babamba izwi lakhe, izwi lakhe labathwala. Kwathi noma uSathane sezama, basho ukuthi uSathane ufike late, ufike ebantwini esebevalele enhlizweni yabo, bavalele izwi lakhe. Uright afike, kodwa makafike izwi lakhe selikhona empilweni yakho. Wow, unto a man ehlaselwa nguSathana lingekho izwi likaNkulunkulu. Umaye kulowo ofikelwa insuku zobunzima lingekho izwi likaNkulunkulu. Wazama ukufika uSathane. Ithi iBhayibhile yesikhathi esithi asiwelele ngaphesheya, kanti khona neminye imikhumbi, kade zikhona nezinye izikebhe, kodwa asizwa ukuthi ezinye izikebhe zaba ne-problem, asizwa ukuthi ezinye izikebhe zaba ne-challenge. Umoya, ithi iBhayibhile isivunguvungu, isivunguvungu safika kulaba abasemkhunjini kaJesu, safika kulaba abakhethwe kuJesu, ngoba kune-destiny phezu kwempilo yabo, kunesprofeto phezu kwempilo yabo. Laba bazohambisa ivangeli, baqale eJerusalema, baqale eSamaria, baqale eJudiya, baye emhlabeni wonke. Izawuhamba umhlaba wonke, but ihanjiswa ngabo. That is why umoya zanguye kwezinye izivunguvungu, ngoba ezinye izikebhe kade zinabantu aba-useless, kade zinabantu abangena purpose, kade zinabantu abangena sprofeto phezu kwempilo yabo. Kwathi ukuthi kunamadoda ahamba ethwele isprofeto, ahamba ethwele a great destiny, amadoda athwele purpose, the purpose of the kingdom. Ethi iBhayibhile amanzi olwandle anyakaza olwandle. Okay, azange sibesafunda, angeke libesafundeka ngoba reverse andinayo, manje ngihamba so masibese siyeka. Yeah, so ithi iBhayibhile ithi wathi makethi asiwelele ngaphesheya, wathi makethi asiwelele ngaphesheya. Ya bangena emkhumbini, bangena esikebheni, wangena. Okokuqala nje ithi iBhayibhile bahambisa isixuku. Ya basusa isixuku, ngoba makezosebenza uNkulunkulu uvamile ukuthi asuse isixuku, asuse isixuku. Nabantu nje abangazi ukuthi bafunani, ya bahamba nje nabahambayo, bangafika nalapha etenteni, masijayiva bajayive, masithatha
bathandaze kodwa enhliziyweni yabo abekho kulento. Laba bantu nje isixuko, bazokongeza inamba, bazokongeza inani. Makezosebenza kuNkulunkulu uyabasusa labo. Wathi mabezongena emkhumbini basusa isixuko, basusa indimbane, ngoba kasebenzi kahle makukhona indimbane. Wayisusa indimbane, abafundi bakhe bangena emkhumbini, wangena naye. Makengena yena ithi iBhayibhile waya at the rear, wafike walala, wangena emkhumbini walala. Mabesuka behamba, ithi iBhayibhile endleleni kwavuka umoya waphakamisa amanzi olwandle. Amanzi olwandle angena phakathi esikhepeni. Basaba, bafikela ukusaba kwangathi isikhephe sizoshona. Ithi iBhayibhile ke babeseyamvusa, bayomvusa bathi Mongameli, Nkosi, awukhathali yini sishabalala? Awukhathali nje sibhubha? Naku sizodliwa ulwandle, naku sizobulawa ulwandle. Do you not care? Ithi iBhayibhile waphakama uJesu. Makaphakama uJesu, angazi noma wama kwibalcony, le boat yayine-balcony, noma wama emnyango. Ithi iBhayibhile wakhuluma ngezwi lakhe wathi lwandle thula, uthi tu. Wakhuluma nomoya wathi moya thula, uthi tu. I don't know ngoba umoya zangu bekhona engekabikho uJesu. That's why he had an authority. Sengathi wabuza ukuthi where were you in the beginning? Where were you in the beginning? Ngoba uthi uJohn ekhuluma ngoJesu, uJohn ekhuluma ngoJesu, approach different from abanye ababhali. Abanye ababhali babeloba bebhala ngoJesu, bam-approacha ngokokuzalwa kwakhe kwasenyameni. Bathi ubani wazala ubani, ubani wazala ubani, baze bazofika nakuJesu. Abanye bam-approacha ngemimangaliso awayenza, but uJohn bakem-approacha, in fact uyamsusa ebuntwini, approacha from a point of divinity. Uthi lo akasiyena umuntu, eyivula nje incwadi yakhe uthi in the beginning God was, the word was. Uthi ekuqaleni wayekhona ulizwi wayekuNkulunkulu, waye enoNkulunkulu. Uthi konke kwavela ngaye, kwabakhona ulizwi. Yonke into ekhona emhlabeni yabakhona ngezwi lakhe, ngoba izwi lakhe linguJesu esebenza, linguJesu operator, linguJesu enyakaza. Unyakaza through izwi lakhe, u-operator through izwi lakhe. That is why waphakama wathulisa ulwandle, wathi lwandle ithi tu, wathi moya ithi twaka, kwathuleka olwandle. Kwivesi yokugcina ithi iBhayibhile bafikelwa ukwesaba. They were amazed, bamangala bathi hlobo luni lo muntu lo olalelwa ngumoya, olalelwa ulwandle. Do you know ukuthi why babesaba? It's because babekhulele kulo ulwandle, babelazi ulwandle ukuthi malivuka ngaleya ndlela lalivuke ngalo that day, akwenzeki ukuthi kungabikho umuntu ozocwatshwa. Akwenzeki. It was for the first time bebona ulwandle luvuka, kodwa baphile bonke kungashoni noyedwa. Ngokwe-experience yabo, they have their brothers ezabulawa yile nhlobo yesivunguvungu. They've heard about their grandfathers ezabulawa yile nhlobo yesivunguvungu. So ngesikhathi bevusa uJesu babeyazi ukuthi kufikile ukufa. Baqala bakhumbula bathi maye, nayi lento yabulala ubaba omkhulu, nayi lento yabulala umomncane, nayi lento yabulala ubaba. Kusho ukuthi nabumi kuyaphela. Bathi ukuthi basemkhumbini onoJesu, ngoba noma izinto zingavela mawusemkhumbini onoJesu, you are still safe. Noma ungasobola mawunemkhosi emkhumbini onoJesu, you are safe. Noma ingavuka imimoya izovuka iphinde yehle, ngoba mawusemkhumbini onoJesu, you are safe. Bamangala bathi hlobo luni lo
muntu, lolalelwa inzalo, lolalelwa imimoya, sengizothandaza ngivale. I don't know ukuthi intone mephambi kwakho, angiyazi nevane endleleni yakho, angiyazi nebamba ifuture yakho, kodwa namhlanje asiwalele ngaphesheya. Ngikalukholwe izwi, ngikalubambe izwi elikhuluma ngoNkulunkulu phezu kwempilo yakho. I don't know mhlambe sowuyagive up, sowufuna unikezela otshwaleni, sowufuna unikezela kwi-prostitution, sowuzama nanoma yini engawuphilisa. Ngizothi don't downgrade your value, come back to Jesus. Uyela kuJesu, ngoJesu you can cross over. Uma wena ngaphesheya, angiwazi ulwandle oluvalela impilo yakho, angiwazi umoya omendleleni yakho, angizazi isifungufungu esesabisa ifuture yakho. Mhlambe mawubheka ngamehlo enyama, nawe uthi uzofa njengabakini abafa, nawe uthi uzofa useless njengabakini abafa useless. Kodwa namhlanje tendeni sizothandaza, sizodeclare ukuthi let us cross over. Thatha uJesu awuthulisele imimoya evukela impilo yakho. Akukholwe izwi likaJesu lithile namadimoni ahlupha impilo yakho. Wangena eKapenahuma. Mawufunda iBhayibhile kuMark chapter number 1 verse number 26, ithi iBhayibhile uJesu uyafika, uvela entabeni, uvela kuyokhuleka. Makefika endlini yesikhungo, ine synagogue, wathola kunobaba emi ngaphambi, angazi noma kade kuyidikoni noma kade kuyi-elder or umholi wabashi. Kodwa ithi iBhayibhile wathi makengena kwakhala idimoni kulo baba, kuthi ukuthi laba bantu besonta nje ngoba wayengekabikho uJesu, bayasonta bafunda uIsaya, bafunda uJeremaya, kodwa banamadimoni. Ngoba wathi makengena uJesu kwakhala idimoni kubaba okade ngaphambi ngaleso sikhathi. Lathi idimoni, Jesu uzofunani kithi, uzosilimaza singekafiki isikhathi. Ithi iBhayibhile uJesu wakhalimela idimoni, bamangala abantu bathi yiphi le doctrine efike noJesu, ngoba inegunya, ine-authority. There is authority in Jesus. Makekhona uJesu, we don't speak empty words, we speak from the standpoint of authority. Ngoba uthe makefa waphinde wavuka ngomhla wesithathu, uvuka sethi linikezwe mina igunya ezulwini, emhlabeni nangaphansi komhlaba. Ngoba le ndoda lena yathatha i-authority kuSathana. I-authority yaliswa ngo-Adam no-Eva, bayilisela uSathane, wayithatha uSathane. From there baphila abantu uSathana ene-authority phezu kwabo, ene-authority emhlabeni. Kahle kahle uNkulunkulu i-authority wayinikeza abantu by u-Adam no-Eva, kodwa nge-carelessness ka-Adam no-Eva yalahleka i-authority, yalahleka i-authority. Kuzanywa ukuyisela i-authority ebantwini, kwathi ukuthi uSathane uyabacindezela abantu. Uze wabhala uPaul, 1 Corinthians chapter 11 verse number 4, uthi the God of this world. Makakhuluma ngoSathane uthi he is the God of this world. Ngoba before afike uJesu, uSathane was the God of this world. Masekefikile wayeka, kodwa bonke abangenayo uJesu, uSathane is the God over their lives, have got the power over their lives. Makafuna ukubulala uSathane uyakubulala, makafuna ukuyitshintsha impilo yakho uyayitshintsha, makafuna uvala indlela yakho uyayivala. Ngoba makangekho uJesu, uSathane is the God over your life. Kodwa mhlazana uJesu esiya eGolgotha, waseyoqeda nya ngoSathane. Ngesikhathi esiya eGolgotha wayeyoqeda nya ngoSathane, wayeyostela
wayeyosithengela ukuphila, wayeyosithengela inkululeko, wayeyosithengela amandla, ngoba onke amandla anikezwe uJesu. Ithi iBhayibhile wafa, makefa wafakwa ethuneni, from ethuneni wehlele enzansi kwindawo okuthiwa ngelabafileyo, lapho imiphefumulo eyabantu abafa before uJesu afike yayigcinwe khona netrone kaSathane. Kade ilapho wehla wayakhona. Kunale layini kule ngoma yesiXhosa esicule enkonzweni ithi, uthe akube boyisile ubukhali bokufa, wavulela bonke abakholwayo ekuphileni okuphakade. Kunganesikhathi ekuhlele ezansi wafika ezansi. Ukufa kukaJesu, it was so dramatic, ngoba esihogweni babe celebrate, they were throwing party, bevile imessage ukuthi lo abathi inkosi nangwelenge esiphambanweni nangwethu uyafa. That's why uPaul esithi ukuba babesazi ngabe bengambulalanga, babecabanga ukuthi bayaqeda ngoJesu, kanti it's a plan of God. Bathi besathi bayacelebrate, wabonakala uJesu wangena esihogweni, wahamba phakathi corridors of hell for the first time in history. Esihogweni kwanuka ukuphila for the first time in history. Esihogweni kwangena ukukhala kumnyama esihogweni, but ngesikhathi uhamba uJesu bamangala abasesihogweni bathi is it the same hell? Ingaba siyaphupha noma kwenzakala, ngoba indoda egcwele ukuphila ingatshintsha i-environment lapha yakunuka impethu. But ngesikhathi engena for the first time, I'm sure isihoko siyayikhumbula leyo moment, ngoba yenzeka kwaba kanje. Makephuma wasala kwaba mnyama, wangena efusa igazi, wangena namanxeba, kodwa egcwele amandla. Noma efusa igazi wayenamandla, noma enamanxeba wayeyinkosi. Ukuya kwakhe esiphambanweni zange kumdegrade. He was a king, eland esiphambanweni. He was a king, ekhala ethi Eloi Eloi, zange ebukhosini bakhe. He was a king, bemhlaba bembhoboza bemkhonto, but he was still a king. Nangesikhathi ehlele ezansi kwakungena inkosi, kwazwakala umdumo esihogweni, kwazwakala isidumo esihogweni. Ama-ushers agijima ayotshela uSathane lo sithi uyafa nangu eminyango siza. He is approaching, wa-approacha wayofika kuSathane, wangakhuluma, walula isandla, wayi-understand uSathane ukuthi isikhathi sami siphelelwe. Wamnikeza izikhiya, wamnikeza i-authority, waphuma nayo. Wangaphuma yedwa, waphuma nabo bonke abakholwayo. Ithi iBhayibhile that was not a parable. Babonwa bengena eJerusalema, babonwa behamba eJerusalema, babonwa behamba ebakhokhela uJesu. Bafika eJerusalema, bakhuphuka, bahamba bathathwa nge-rapture, bakhuphuka bahamba ebakhokhela uJesu. Ephethe isikhiya azabhala uJohane, wabhala uJohane wathi Johane bengifile manje ngiyaphila, nginesikhiya zokufa. Bese laba uJesu amandla onke anikezwe yena. That is why makevuka ethi anikezwe mina amandla ezulwini, emhlabeni nangaphansi sizothandaza. Kodwa lo Jesu lona into ayenza athulisa ulwandle ukuthi amandla anikezwe yena, yonke igunya linikezwe yena. Ayikho into emhlabeni enamandla ngaphezu kwaJesus, phezu egameni kaJesu. Onke amandla uthi uPaul, he is exalted above thrones, above kingdoms, above dominions, above powers. Uphakeme ngaphezu kwezigodlo zabathakathi, uphakeme ngaphezu kwesenta zama-devil worshippers, uphakeme ngaphezu kwamandla abathakathi. I don't care abathakathi akade beshaya igatara lapha eMlalazi, kodwa namhlanje uphakeme above all things. Uphakeme ngaphezu
sakhe utohlabelelayo ngegama lakho Nkosi kuguqa phansi konke liphakanyisiwe igama lakhe in the mention of the name of Jesus. Wonke amadolo ayagoba yonke into efanele impilo yakho ukuthi ingafiki ngaphesheya namhlanje laleli bawu yonke isimo esibamba impilo yakho namhlanje sigobe kunamadolo azogoba namhlanje amadolo kwelilizwe akagobe phambi kwakho sithi zonke ilwimi ziluxele udumo lwakho akusazi isimo sakho kodwa indoda eyathulisa ulwandle ingasithulisa isimo sakho angiyazi inkqubo yakho kodwa indoda egama layo linguJesu uyaphila indoda yabahlolokazi uyise lakadama ikhonyana yesizwe sakwaJuda ayibona ukhalela amadwala ayibona ukhalela amaketako kurabashale babo kurabashika kurabashataya. I don't care ingafanile empilweni yakho namhlanje uyawela ngaphesheya uyawela ngaphesheya amadimoni afanele ikhaya lakho sizowayalela abasenamandla abathakathi ababamba impilo yakho ayakudedela namhlanje. Let us cross over, let us cross over, let us cross over. The devil is a liar. Usatane obababasha emlalase namhlanje siwela nabo ingane zethu siwela nazo uhulumende wethu siwela nazo siyawela. Let us cross over, let us cross over to the other side. Shalamahodaru Konabashata Kurabashata Kelapakatea Kurabashatea Kurabashata. From the days of John the Baptist, the kingdom of God suffered violence, but the violent take it by force. Somebody ngakhuleka nabantu abathi ngithatha into zami. No more negotiations. I'm so negotiate. I am crossing over by power, by force. The devil is a liar. I am crossing over. Ukhulumile uJehova, ukhulumile umlomo ngaqaphimanga. Forget about your disability. Forget about your limitations. Kodwa ngempazamo zakho osenza izolo. Give Jesus a chance. Try Jesus. Awuthatha uJesu namhlanje siphenduka izinto empilweni yakho. Thatha uJesu namhlanje uphenduka amatafula empilweni yakho. Make wafika eGadara indoda ihlele ezintabeni. Njengoba umoya uvala nje uvalela le ndoda ngoba le ndoda lena apha phezu kwayo kunesprofeto sokuthi ngumpostoli yona. Ithi iBhayibhile makewela esabe kunyawo le ndoda yakhala yathi Jesu waseNazaretha ngoba amadimoni ayamazi, amadimoni ayezwa. One thing about the demons, they are hypersensitive. Namanje ayezwa ukuthi ayaphelelwa empilweni yakho. Ngicela ungawavumeli. They will try to convince you otherwise. Ngicela ungawavumeli. Vumelana noNkulunkulu. Wathi makelenda uJesu athi amadimoni kule ndoda. Jesu waseNazaretha. Abantu baseKapanahum, abantu baseGadara abangamboni kodwa amadimoni ayambona. Abantu abangezwa ukuthi ungenile uJesu emlalasi kodwa amadimoni ezwa. Even a month before ifike le mvuselelo ngoba yazi kahle ukuthi ayaphelelwa yindawo. Ithi iBhayibhile le ndoda
indoda yathi funani, wayabuya uJesu wathi ningobani? Yaphendula le ndoda yathi singamalegion. Kanti njengoba ehleli nje unamadimoni, ngoba igama lithi legions lithi ukuthi 3 to 6,000. Le ndoda ihleli nje inamadimoni awu 6,000. Lamadimoni ayenza lo baba ashiye umbhede ekhaya, ashiye indlu ekhaya, ayohlala ezintabeni, ayohlala emathuneni, azilimaza, azishaye ngamatshe, wenziwa ngamadimoni. Uma kunento engizondayo, I hate the evil spirits. I hate the evil spirits. Kunabantu abenza into abangazithandi, bazenziswa ngumoya, bayakhala njalo ebusuku bathi ngifuna uphenduka, kodwa kwenzeki ngoba umoya ubabambile. Ithi iBhayibhile le ndoda uJesu wayikhulekela, aphuma onke amadimoni, aphuma amalegioni. Angikhathali ukuthi mangakhi amadimoni avala umzi wakho, akunandaba abathakathi noma bawu-3,000 abavalela ifuture yakho, kodwa makefika uJesu unyakaza bonke, makefika uJesu uqhaqheka bonke, makefika uJesu ukhululeka bonke. Ithi iBhayibhile le ndoda yakhululeka. Here is my point before we pray. Ithi iBhayibhile mayikhululeka le ndoda yasumayela eDecapolis. iDecapolis lisho ukuthi 20 cities. Kanti njengoba ehleze emathuneni lo unoqobo lokusumayeza izizwe, njengoba ehlala ezintabeni unoqobo lokusumayeza izizwe. Ngizokutshela njengoba ulapha, thatha le opportunity uJesu akukhulule, so that inqobo eliphezu kwakho lizoqala lisebenze. There is a greater anointing, there is a purpose phezu kwempilo yakho. You are not just a normal being. That's why Satan ekusukela kunento ephezu kwempilo yakho. Kodwa namhlanje the devil is a liar. Amaketana yawa, amaketana yaqhaqheka, amaketana yaphuka, ijogwe zesitha ziyawa, izifo ziyamelta, ziyancibilika izifo. Maseke fikile uJesu, awuzwanga yini ngowesifazana okade ekhula for 12 years enesifo sobopha? Walula ukholo lwakhe, wathi uma ngingabamba umqukumbelo wengubo yakhe I can be healed. Wanela ngawubamba, waphila ngobo nangobo, esehamba odokotela, ehambe izangoma wangaphili, kodwa makefika kuJesu waphila. I want to pray na namhlanje ebusuku kunabantu abathi ngibambekile, ngivalelekile. I want this Jesus to take me to the other side. Ngifuna uJesu angaphule, ngifuna uJesu angilamulele kunzima empilweni yami. Phakamisa isandla sakho wena osoyethi namhlanje I am crossing over. Phakamisa isandla sakho sothandaza. Ngizwa amandla, ngizwa uqobo, ngizwa amandla, ngizitambisa. I don't care imevalela impilo yakho. Ngicela usuke lapha esitulweni usheshe, gijima njengohlanya uzothatha impendulo yakho, gijima uzothatha into zakho. There is power in Jesus, there is grace in Jesus. The devil is a liar. Suka lapho, ungabisabheka umuntu oseduze wakho, balekela impilo yakho, khohlwa ngumngane wakho, uzofa wedwa, uzobe ngekho umngane wakho. USathane usuke nawe nawe, suka lapho. Korabashila mahando sekepela pande, kurabashale mahado, kurabashika pantelapa, foramashakalapa, kurapakatelia. Come on, lift your voice for 1 minute. Kasatela brakamie, sekepele breketelia. Yes, come here quickly, run here. I see God. I want to lay my hand upon your life in the name of Jesus. In the name of Jesus. Salemakoli handelebeha.
Come on for one more minute. Stretching our hands. Stretching our hands as some apostle. Come on, pray. As we stretch our hands upon them, siyatandaza ngegama lika Jesu. Ikhona inkosi into eyenzayo, impilo iyashintsha, siyadilika indonga ikaSathane ngegama lika Jesu. Continue to pray. Open your mouth. Pray on top of your voice. Mantola bashanta. Pray on top of your voice. Ngegama lika Jesu namandla. Abantu abaya kuJesu, abafuna usizo kuJesu, abantu aba-desperate egameni likaJesu bayathandaza on top of their voice. They refuse ukuba ingqondo yabo ibabambe. They scream ngegama likaJesu bathi ndodana kaDavide ngihawukele. This is your night. This is your night. Bafundisi bami sibabeka izandla bangasuki phambili. Siyasiphethe babeka izandla bangamuvi ngegama likaJesu. Lay hands upon them. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Mantola bashanta. Something is happening. God is taking over. Moshaka pala. Masibeka izandla ubeka njalo nje unganyakazi ngegama likaJesu. Just stand still in the name of Jesus. Mashaka pala bakosha. Yela bashanta. Ibandla liyathandaza. Ibandla liyaconnecta. Siku spiritual warfare. Bayaphunyuka. Bayaphila. Ela mashante. Rakando saka. Ripa suka pale. Shantele kurabashanta. Rapakata kapaka. Rentele basuka pala. Pray. Ngiyawuzwa umlilo, ngiyawezwa amandla, ngiyayizwa inkosi iyanyakaza. Shakapala. Entala baba shukara baba. Shanta papa. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Uma ngabe uyagula, noma ngabe unesifo emzimbeni, please run forward. Please run forward. Wena namhlanje ngifuna ukuphila emzimbeni wami ngegama likaJesu. Ngicela uze ngaphambili. Labo abangaphambili bethatha uJesu bengithe bangamuva ngomgama lenkosi. Ngaphandle kubantu abavele basindisiwe kodwa abangakamthatha uJesu abela ngaphambili bethatha uJesu. Please remain standing here because I'm going to give you direction. Konda la mashanta ibandla lula izandla. Oh mighty Jesus. Ikhonto ngizwayo la mfundisi ucele ngegama lenkosi. Can you come? Ngicela ukuthi sobeka izandla kulaba abagulayo. Hallelujah! God is in this tent. I feel the fire. Kuna madimona zawuphuma tonight. And the devil is a liar. We are putting a full stop. Ekusebenzeni kaSathane bazawuthola deliverance. Ibandla lula izandla kubona. Obana bathatha uJesu la. Obana bathatha uJesu ubaba wami obana omunye. Ilaba okay it's fine. Ngicela ukuthi nimove nabo laba ngegama lenkosi bese kuthi bonke laba bagulayo. Mfowethu are you receiving Jesus? Please come this side. Ondala mashaka. Ibandla keep on interceding. Ngegama likaJesu kunento okumele yenzeke literally. Can you move in direction? Nande nangu baba. Sisitika thina ukusondela ngapha ngala egameni likaJesu. Before uthandaze mfundisi wami ake sibeke izandla again. Namba abagulayo bafundisi bami sibeke izandla. Mfundisi umbulala sibeke izandla kulabo before uphumele ngaphandle. Ngegama likaJesu ngiyamuzwa uNkulunkulu. Kunabantu abazawuphila instantly. Noma ngabe chronic. Ngegama likaJesu medication. Namhlanje usamandla uyacancela. Yes, we are removing everything that the devil has done over your life. Shalabaya koshanta. Yaphuma imimoya.
nabangalali bazolala. Kola bashantala baba. Entele makusha. Rika pale boshanta. Mantoli kapala la suka. Just be healed. Yes, receive your healing. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Shalabakonta la bababa. Isampulu spesi sabonga sonke bathandeka umfulu sothandaza. Akasimnika sodomingo, akasimnika sodomingos. Yes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Raprokoposhata. Ila masatoria bosha. Mulumlo wakubonga ngakamalika Jesu. Siyabonga baba wethu ngwele. Siyabonga nkulunkulu namandla onke. Siyabonga langa lokulunga. Siyabonga nkanyezi yokusa. Siyabonga nginguye. Siyabonga mkhalisi nomphelelisi wakukholwa wethu. Siyabonga ngegama lika Jesu waseNazaretha. Kuyenzeka egameni lika Jesu. Kuyenzeka. Ripandori yabashanda. Kila bakonda la bosha. Rarori ekete. Kila bashanta la baya. We are crossing over. We are crossing over. We are crossing over. In the name of Jesus. We are crossing over. We are crossing over. We are crossing over. No demons will stop us. No sickness will stop us. In the name of Jesus. Kulukula namandla onke siyabonga. Baba wethu ngwele sibonga. Isandla sakhe sigcwele kule ndawo. Hallelujah. Sibonga amandla akho agcwala kule ndawo. Hallelujah. Sibonga inkazimulo yakho. Shela bahando kemos. Kula bashake moria. Zatoria kosha. Baphilile. Bakhululiwe. Baba wethu namandla egameni lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga baba. We give you all the glory.